Ucingo baba World Cup hayibo. Maka World Cup. Hello, yebo baba ka World Cup. Hey ngeke uzukhola into esingenzekele. Hayi bokwenzakalana awuze naso. Angikaze ngijabule kanje. Sekumane kwafika incwadi, ngiwutholile umsebenzi. Hayi bothani uyadlala wena. Awazi ukuthi ngijabuleni, awazi ukuthi ngijabuleni, bengayitsheli nje ukuthi ngizowuthola lo msebenzi. Akithi yabona ke maka World Cup ngikutshelile ngathi angiyihlabi inkomo kade ungafuni ngihlabe inkomo ngayihlaba inkomo buka manje usuthola umsebenzi ukuba ngiyihlabanga le nkomo bengeke amadlozi akunika umsebenzi bovuma maka World Cup mangifuna ukuhlaba inkomo noma ngabe nini noma ngabe sekuseni semini ntambama mangifuna ukuhlaba inkomo ngiyeke ngiyihlabe buka manje utholile umsebenzi Ngiyazi nami ukuthi nje lento nasengijaha ukuza ukuthi utholephi umsebenzi ngiwuthole lapha ejele laseNcome ngizoba umgadi weyiboshwa ejele laseNcome ngiwuthole ejele laseNcome hayi yabona ke maka World Cup ukusebenza nje akulona ijele yabona ke nje into yokugcina ke leyo ngeke ngikuvumele uyosebenza lapha eNcome hawu umsebenzi nje ngeke maka World Cup ngeke into esenzeke eNcome hawu manje thina sesizothwala ke isona somunye umuntu hayi kahle wena ukudlala ngami wawazi sengijabuleni nje mina kunini ngiwuthandazela lo msebenzi ngeke maka World Cup ngeke hayi ke sengamane wenza okwenzayo ngiyahamba mina ngiyeNcome shuthi awuzazi iboshwa zakhona wena ungazodlala ngami la hawu ngeke maka World Cup ongenani ke sengamane ngcono ukuthengela iphenti lensimbi ukhiye uzohlala kumina uma uyosebenza lapha eNcome ngeke ngize ngiyivume mina lonto hayi ke usungamane ushokushoyo noma wenza okwenzayo kodwa engitshela kona mina ukuthi iboshwa zaseNcome ziyangidinga nami ayikho into engingayenza ziyangidinga nami ngiyazidinga